Well, ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Ekuseni kuLesine, uNkulunkulu uyasisiza kakhulu kulezi khathi. KuLesine 19 June, bingelela abazalwane, bingelela ibandla lonke likaNkulunkulu, obaba, omama, iy'ntombi, iy'nsizwa, iy'ngcikwa kaNkulunkulu all over. Bengifuna nje ukubalula lokhu ukuthi bazalwane, kwasetshenzwa ukuze kulandwe thina evangelini, sigcine sesikholwa sabantwana bakaNkulunkulu, sigcine sesi-understand-a ukuthi uNkulunkulu kanti yini. So engifuna nje ukukusho yilokho ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu kuwumsebenzi wethu ukuthi sifunde. Uma ngikhuluma ngokufunda, ngikhuluma ngokwazi izinto eziyisekelo, ama-basics okukholwa. IBhayibheli lihlukane ey'gabeni but kukhona lezi y'gaba, khona ama-prophecy kwiBhayibheli, kukhona umlando, bese kuba khona izenzo zabo bonke ababekholwa, ebese kuba khona amazwi aphuma emlomeni kaJesu uqobo lwakhe, bese kuba khona-ke ama-historic, yes, ngishilo umlando. Zonke lezi zinto kumele njengomzalwane uhlale phansi, mzalwane wami, nephepha nepeni engathi usesikoleni. Uma kuwukuthi kufuneka ukuthi uze uyithayime ukuthi nginesikhathi sokudla ilantshi, ngesikhathi sokudla, uhlale phansi njengomuntu ose-university, ufunde ama-basics ukuthi yini ukuthandaza. Uma ngithandaza ngilifaka kiphi igama likaJesu. Uma ngithandaza, umthandazo uhlukene kanjani? Yini uNkulunkulu ebizwa ngalamagama? Igama elikuthi likaNkulunkulu lisho ukuthini? Iyibongo. Khumbula ukuthi iyibongo ziyingqikithi, ziyinjula yomlando, even nakwaZulu. Ingakho sonke isibongo sineyithakazelo. Iyithakazelo zifihle umlando wesizwe. Ingakho zingapheli iyithakazelo, ngoba wonke umuntu uhlale nombuzo ukuthi kwakwenze njani kuze kuthiwe uShukulasi, kwakwenze njani kuze kuthiwe uSokalisi, kwakwenze njani kuze kuthiwe uSibiya ngeyinkomo, kwakwenze njani kuze kuthiwe uNdabezitha, kuze kuthiwa uMdlokombane, kwakwenze njani? Yabo ufuna iNdlulamithi, kwakwenze njani? iSilo, iLembe, kwakwenze njani kuze kuthiwe uLontula, uBhebhe, noma kuthiwa uGagashi, kwakwenze njani? Kwakusukephi? So ngenkathi ubuza leyo mbuzo, usuhamba nalowo mbuzo, lowo mbuzo wona lokulokoza okuphushela kuyimpendulo. Ukukholwa-ke bazalwane kunjalo, kuyimibuzo umuntu nomuntu alwelayo ukuthi ayiphendule ohambeni lakhe. Keep your faith interesting. Khona lento eyenziwa yilaba abashadile kuthiwa ama-couple, bathi bafuna ukulivuselela uthando lihlale lishisa, ngoba uthando lunjenge-faith. I-faith injengoNkulunkulu ephila kuwe. Ingakho ethi uJesu ukukholwa kwakho. Wayeqonda ukuthini? Wayeqonda ukuthi uJesu mina kuwe ngiyazichaza. Ukukholwa bazalwane ukukhula kukaNkulunkulu ngaphakathi kuwe. Ingakho abanye behamba noNkulunkulu eloku eyingane, eloku ewusana. uNkulunkulu uyakhuliswa ngaphakathi kuwe ngokuyigxisha izwi. Ngenkathi udla izwi uyakhula. Ubonakala usuwenza iy'manga ey'mangalisayo empilweni yakho, njengokuthi nje esinye isimanga, njengokuthi ube nomndeni onormal. A normal family is one of the greatest miracles in the whole planet, in all history. Ukuba nomndeni ostable, ukuba nomndeni that is well governed, ukuba ne-normal family, ube ubaba onormal nomama onormal, aba-leader a warm family, that is the greatest weapon in all history. But ngiyobe ngingene lapho ukufunda bazalwane, ukwazi. Kade ngibuka inqolobane, kuthiwa kwinqolobane abantu besilisa babengenaso isikhathi sokuhlala ekhaya, abantu besifazane nabo babengenaso isikhathi, akekho wayehleli, wonke umuntu wayedlala indima yakhe. It was a very, very complicated society, complex society ababeyiyona abanguni.
iy'nsizwa zazibhizi zakha building zakha zifunda ngenkathi zakha zihlangana nabantu abaningi abanobuhlakani obaba kuyaxoxwa kuxoxwa ama-riddles kuxoxwa iy'phicwaphicwano iy'nganekwane ney'ngathekiso kukhulunywa ngomlando bayafunda bafana bahlakaniphile bayatshenwa ngezinto zomlando njengoba sibona iSilo uShaka nenkosi uDingiswayo ukuthi bekhulisana becijana iSilo sazaleka ngenxa ingakho kuthiwa uSgidi. So kwakunezinto ezazenzelwa ukuthi kuhlanganisa umbuso ngoba kwasekuvele kwaziwa ukuthi amavukela ambuso noma izizwe noma isizwe esinamandla siyeza enyakatho size eningizimu la kwaZulu nakwezinye izisihambe sidla izizwe njengoba nesilo-ke ngenxa yokuthi sasazi ilembe leqa amanye amalembe uShaka Zulu inkosi wabona ukuthi khona into ezayo ngoba kuthiwa iy'nhloli nezazi zaseyifikile la eNingizimu Afrika la eNatali la kwelikaMthaniya zafika zayikhipha i-warning ukuthi khona into ezayo enkulu lungiselelani noma nihambe. Ingakho kutholakala ukuthi umuntu omnyama uney'mpawu emhlabeni wonke zokuthi ubesevele efikile engakafiki undlebe yikhanya ilanga. So babenolwazi olwalubenza bangathuswa izimo zempilo ngoba basebevele bazi ukuthi kudilwa kanjani naleyo nto ngoba ibisike yenzeka vele before. Uyabona umuntu oke walibuka ibhola izolo kudlala iKaizer neSundowns mase lidlala futhi kusasa awubusathuka ngoba ama-patterns ngoba iy'nkomba usuyazazi njengoba noJesu esesitshenile yonke lento eyenzeka emhlabeni ibhaliwe eBhayibhelini. Lento eyenzeka la eSouth Africa ibhaliwe ukuthi kuyofika umoya wezimpi umoya we-division akubona abantu abenza lento. So ukufunda uhlale phansi uyithathe iy'ntshumayelo lezi abantu abayilalela 1 hour wena uyithathe uyayicubungula intshumayelo ka-1 hour uyilalele wena for 5 hours uspende nje usuku lakho lonke ufuna ukuzwa ufuna ukuhlola imibhalo ufuna ukubheka ukuthi le nceke uma ikhotha la ngoba umuntu umeshumela usuke enjengembongi edlula efuna ukukhava izinto ey'ningi usuke esiza ingqondo yakhe iphendlela indlela ukuthi hambe uyobheka unjenge-lecture ukushumela kunjenge-lecture. I-lecture ayifundisi iyashumayela ifike ikhulume ama-points ama-key points ebese i-entice i-interest ingakho usukuma ngenyawo ushaya izandla makushunyelwa ngoba kukhona into egxumayo ngaphakathi kodwa manje ebese wena wenza i-disfavor muqeda ukugxunyiswa yileyo nto ungabe usaya ekhaya uyayitshisa ingene kuwena. So ngiyathemba ukuthi nisizakele bazalwane ngalokho ukuthi ngicela ukuthi uyitheste lento engisho nami ngiyenze njalo ngifike ekukholweni ngahlaliswa phansi kwathiwa nansi i-video teaching ngathatha i-exercise nepeni nephepha ngabeka ikhofi la namakhekhe ngoba ngiyazazi ngiyakuthanda ukudla ebese ngathi mangilalela inceke ifunda ikhuluma ishumayela ngiphoze ngithatha iBhayibheli ngihlola imibhalo lo iyangena angeke usangikhohlisa ngeke ungidide manje ngevangeli ngeke udlale ngami noma ngathiwa influential kanjani khona omunye wasukuma kumina wathi angeke uye ndawo ngaphandle kwami ngathi ake ngiyobuza uNkulunkulu ngalokho. So mase kuqala sekufundiswa izifundiso zemali uma sekuqala sekufundiswa abantu sebepromotha amagama abo ngenxa yesimo abantu sebeqala bakha imindeni bebethela abantu kubo bengasababetheli kuJesu nebandla likaNkulunkulu seliyi-hunting ground yabantu abathakathayo nabasebenzisa i-spiritual wisdom and knowledge against the ignorant. Ngicela ukuthi ngihlangane nawe